Awu Dunge. Wala. Angitanyaza mfana. Hayi. Unamandla ke wona ngiyakwazi ngikubona isuka nje ukuthi hayi awunamandla. Uzongigoqa ngani ke manje? Phela wama ukahle mfethu lalela phela yazi umntana la analanga umuntu futhi kade sijuxuza kumanzi phansi senze nje sibuya phansi mfana wami siphethe izingane yazi imali mfethu ngihlawa ibhabhalazi ngihlanganisela phela no migraine mfethu Hawu. Nife nijuxuze singekho thina. Bese mvalo kwemasini ufuna ukuqaqa ngathi. hawu mfethu inini abafethu isolution la niyazi nani bafethu njengoba ningaphuzi nje mfethu hawu mfethu awukahle ngihlanganisela Hayi. Yabo mfethu bakuthiwa nje mfethu uthe kumina ufuna ukuba mhlawumbe ibhaba. Ubamba isingo just ukuthi udle engizokunika ke green ke yazini wena unakho mfethu ukuyitshela ukuthi wena mfethu ungcono unathi okay sure akulungile bra okay sure mfethu awuhambe mfethu mfethu ngithi umuntu oserious la nyazi uzaqhamuka mfethu lo muntu ngihleli nawe lana emva lokho kube yenye into ke mfethu nanomona nesitamkoko hayi awuhambe mfethu hey Ay, voy kube mfethu uphumile lo 10 rand mfethu okuqaqa ngabe mfethu sengabuka ngabe ngimbambile ngqi ngamteteli njengo vice grip ngqi scanning and dope scanning and dope scanning get ice scanning and dope scanning and dope scanning get ice scanning get fuss scanning get fuss scanning get fuss scanning get ice scanning get fuss scanning get fuss scanning get fuss hayi wena Dunge vele ingane mfethu zinjani yabo zonke izingane zonke nawe uzenzile lezi zinto ukuthi phela seziyasithusa bese ziba ngapha yabo hayi yazi ngisafuna ukuchitha amanzi la ngaphakathi yazi hawu wendoda awulale njengoba nje usafuna ukuchitha abantu kanti bengithi ngizokubuza manje ezinye zezinto wena uzibalansisa kanjani lapha njengoba uyindoda nje phela ehloniphekile nanomama wena unomuzi uyabona futhi lo muzi wakho ubambile manje umama mase kuthiwa mhlawumbe umbhekisa izicathulo njalo ngoba phela wena mawuthi awuboni lutho phela nje umkhaba ungaka iyaphi inkulumo yakho hayi ngiyabuza awu information nje mfethu njengoba siyixoxe siyayixoxa ufuna ukwazi yini ke ubona kanjani lapha ezantsi ufuna ukuthi ngibona kanjani ufuna yazi ngibona kanjani ngibona yabo ukuthi ngibona kanjani phinde futhi ikhombe ukuthi ngibona kanjani ngithe ngikuphinde futhi ufuna ukukhomba ukuthi ngibona kanjani umshayela ngibona kanjalo awulethi induku yami ufuna ukuchama wena ya angithi wena uyashaya wena manje siyashaya sho njengoba ushaya nje usiyakwazi ukuhamba sukuma ke khehla uhamba ochama lo awumtholi uza la sukuma ngeke umnuke indoda ilale lady dila awu jabula ujule sijula ngempela futhi womdungu Mdunge la sijulile la liyajulisa liyasizakalisa la kunofishi la abatholakalayo la abatshozayo mbembe imemedi into eyishela zase zaphuma la uyabona la zaphuma la zase zafuna ngathi ifuna ukucija phansi inkomondo mfana wami wena ngazi lutho angithi uyathi lo dlelo lolwane la kufuna abantu befuna usizo la hayi ukuthi bathola amadoda hawu lalela mina ngidila nabantu la abalimele einhlizweni mina umese ngiba yihlombe la bazophephela khona inyembezi zabo zigcwelela mamazi awusho zigcwelela inyembezi zabo kuyasizakala la awusho ya ugcineni nje kodwa nje ukuthi uyithole phela niphahla yabo nje uyakaza amafutha kwashintsha manje ubusi maleli ube ngalendlela oyibeka ngayo lento lalela khehla mina ngijabula ngendlela engifuna ukujabula ngayo ayikho ngangivimba kuloko
ice. Skinning and dope, skinning and dope, skinning and dope, skinning get ice. Skinning and dope, skinning and dope, skinning and dope, skinning get ice. Skinning get fuss, skinning get fuss, skinning get fuss, skinning get ice. Skinning get fuss, skinning get fuss, skinning get fuss. Lalela-ke lalela kodwa nawe athi khona nokufanelana esengikubona nje lalela ubaba wakho ukhona lana njobe ngithi ngizokulandela mina ngimbeke la qotho la nyande wazala ngitakazi yami madoda uwena awubheke madoda uyachichima ucicima imali uyabona wena usonela right ngakubona usele wena ukuthi uzoba i-rich gang unalokho kuyingubo yabo lokho ingubo emahasha le engafanele intshontsho ayintshontsho ngake kuwena buku njani sulekile umuntu yabo hayi khuleka sakhathazeke kuba bukhona manje zonke inkinga onazo siphelile soqala la kulomuntu okwenze lento soqala kuyena kufuna lobole lo sokhokha amalobolo imoto yakho yonke lonto leyo kufuna yonke lonto isotheke ibe sorted uyazi okhokha amalobolo lo azi ukuthi ingane iyondliwa ngiyazi ngane yami amaphutho owenzile empilweni ngiyazi ngoba baba wakho bengekho nami ngiyasola ngalokho ngangizwa angekuzwa baba kungcono kakhulu ngoba naye uma ukhona ngizocela ukumbiza abantu baba bangadingi ngiyabonga kakhulu mama ayikho sibambile sibheda yonke lento God manje uthi ulanda uma wakho uyamuzwa ukuthi ulanda uma uthe wena nje uzodla imali umuntu mina so umdlalo uma wakhe phela uyamazi umuntu alala naye ngeke amsiswe yimini uyabona lengalinga ngami ngiyabone usuwedwa kulento ngiyahamba ngithembisile kodwa nyende dumbe ngiyahamba ungithembisile nyende uyabona nje uyahlupheka nje lo izwa nje negama thula-ke walahleka eliswini inqande ayilo akanamali lo ke nona ungazothi kuyathembisa-ke la hawu khehla wena nalolu hlelo manje usuyalilalela lolu hlelo manje wena wena awusho uvulele ubako nalala ekhaya ngikuthi uthi mifu nje umama ngaleya uyapheka wena ongivulelile cha wena mfowethu indlela owenza ngayo wena yayibheda uzibiza kanjani ukuthi ubaba wengane kodwa le ngane le nicishe nilingane ngeminyaka awubona kuyi-private le kodwa awasizakala wayithola intombi uyabona-ke mina manje nginale engivuka ngalo mina iplan lami ndiyanabafilokazi see you went for this the wrong way me going right way and this my way is going to work. You went for the poorest. I'm going for the richest. Umntungu usikhuluma ngesingisi ukhuluma nami le nto awungitshela le nto ayishoyo isho la kumina kahle kahle khuluma nami yonke le nto le kade uyikhuluma manje uzotshena mina le nto oyishoyo manje engingayizwa ukuthi uthini lalela la khehla ungaphinde mina ungikhulumela isingisi yazi ungaphinde mina uzongikhulumela isingisi ngiyakutshela lalela uhlangana lapho nalolu hlelo ungena ngapho nakulolu hlelo leli ngoba wena waligxeka lolu hlelo wangitshela ukuthi liyabheda wena wawumsamari olungileyo ngibatshela ukuthi mina labantu banehlombe labo la kumina wena wahlaba wehlikiza manje wena usucijisa amadlebe khona la kulolu hlelo futhi cha phela awukulalela nje ngizwe nami abantu abalahlekile uyabo uma usubhala inamba phela makwenzeka ngimbona lo muntu Mdungu asike siyeke lento yezalukwazi nani vele ngiyakwazi isalukwazi awusibheki wena yabo makwaqhamuka nje wazi ukuthi intombi yakho asiyeke ke leyo nto ezalukwazi la ngizela udaba olubaluleke kakhulu ya ngithole ikholo yabona nakuba phela umoya obuhlupha singatholani kahle bathi umalume ukhahlele ibhakede lo chitha amanzi chitha amanzi sebhakedeni wakhahlela lawo hayi bathi ushiyile emhlabeni mfethu uyephi yazi isizulu asitolikwa kahle kodwa ke useshonile mfethu ngabe kahle angizange wala ndoda manje umbiko ngiwuthole nje namhlanje
kuthiwa kufanele ngemakhaya yabo. Manje kahle kahle kuyiyona nto engilethe la wena Mdunge ukuthi ngicela ungitshele u-R10 mfowethu, ngoba ngabe ngivele ngahamba straight yabo. Manje ngishoda ngawo nje ukuthi ngikwazi ukugcwalisela ngihambe imali njengoba wena awusebenzi uhlezi la uledidiwe uzokhona ngani R10 wami. Mfethu, lokho singabe sakunaka mfethu, kudluliwe mfethu. Sobona mase sibuye ukuthi senza kanjani yabona, kunesifo anike nibabantu mfethu. Imali ikhona noma ivubuke noma maskito mali wakhe ngishiyele wona oyongikhokhela ngawo R10 oyoqala udayise masusubuya khona uzothola u10 wami bese ufika ngokho u10 wami mina. Ya wena mfethu, kukhona iplazi ley'nkukhu mfethu, uyabona manje ngezwe ngazuthi ngazi ubhale mina kanjani yabo, nje yonke leyo nto leyo. Kodwa ngizofike ngiyithole kahle emakhaya ngoba imini umuntu odingakalayo njengoba kuzoba khona nommeli kanti angithi yabo engathi mina nje lapha emafeni. So iy'nkukhu zikhona. Oh, isikhukukazi neqhude namatshwele esikhukukazi iy'nkukhu zakho lezo futhi. Hayi iy'nkukhu, awuney'nkukhu. Oh, usuba namacwane lawa zelwe isikhukukazi. Awuney'nkukhu nje bethi iplazi, njengoba ngithi iplazi, lineplazi nje ley'nkukhu elikhulu nje impela angithi. Le plazi linjani? Liyisikwele noma liyisekhe noma liwunqantathu kwenzakalani noma liyi? Kahle Mdunge, sonke lesiphepho sisuka ngalo R10. Ufuna ukwazi uzokhokha ngani R10 wami?